Ngolunye usuku ntambama kushisa, uBiko oyinyathi uzodlala otshanini. Uzophazanyiswa uvemvane futhi uzolujaha. Ngemva kwesikhathi eside, uzobona ukuthi usekude kakhulu nomndeni wakhe. Uzoqaphela ukuthi uselahlekile. UBiko uzoqala ukukhathazeka, uzodabukisa. ULayla uzohlala phezulu esihlahleni eside futhi uzombona uBiko ekhala. UBiko uzokhala, "Ngilahlekile Layla, angisakhumbuli ukuthi ngibuyele kanjani emuva. Nginenkinga yokukhohlwa." Izinyembezi zakhe ezinkulu zizokwehla ziqathakele phansi. Uzodabukisa. ULayla uzothi, "Awunayo inkinga yokukhohlwa. Unenkinga yokunganaki." Asizame ukukhumbula indlela yokubuyela emuva. Okokuqala uLayla uzobuza uBiko ukuthi wayewuwelile yini umfula. Yebo, kuzosho uBiko njengoba ekhumbula. Bekushisa kakhulu, ngaphuza amanzi futhi ngabhukuda emfuleni ukuze ngizipholise. Bobabili bazoqala ukuhamba bebuyela emuva futhi bazowuthola umfula. ULayla uzobuza, zikhona yini izihlahla ezikhethekile odlule kuzo? Umango! Kuzomemeza uBiko njengoba ekhumbula isihlahla esikhulu sikamango. Ngiyawuthanda umango! Kuzosho uBiko njengoba bezobe bebona isihlahla sikamango bese buqamamanda. ULayla uzosiza uBiko ukuba akhumbule ngakunye ngakunye. Igquma eliluhlaza elibukeka njengemvubu elele. Isiganga esinotshani obude obuphuzi lapho amadube athanda ukucasha khona. Kanye nentaba ebomvu lapho kubonakala khona izinkozi zindiza phezulu esibhakabhakeni. Into ngayinye azoyikhumbula izomsondeza emhlambini wakubo. Lapho ilanga seliyoshona, uBiko uzothi uyabheka abone umhlambi wakubo. Uzogxumagxuma ngenjabulo. Uzothi, "Ngiyabonga Layla, ungisize ngakhumbula indlela yokubuyela ekhaya." Ngalelo langa, uBiko uzofunda isifundo esibalulekile. Ukuze ukhumbule, kudingeka unakisise. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past, and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com.